Ngani zakwethu angibingelele kuphi nakuphi la akuzofinyelela khona le video. Ngani zakwethu cela uma ukuthi uyaqala ukufinyelela ikhasi ngicela wenze kufanele ucofa subscribe ulike bese ushare le video. Uphumelele obala owesifazane obelapha na emcimbini kaLimithi obuse eGoli izolo lapha endaweni yase Jeep Park. Nokuyila khona okuqhume khona izibhamu kanye namabhodlela khona kuwo umcimbi kaLimithi nala obekuyi CD launch. Kanti ke lona wesifazane uveza ukuthi naye ube khona ungomunye wabone isigameko esenza kalile. Kodwa ke ngale nje ukukhuluma kakhulu ake uyibuke nansi ivideo ngesikhathi ephumela obala echaza. Sanibonani bafethu. Ngizonenzela i-story time. Ngakhumbula ivideo yami le previous. Ngithi mina ngishuthile ngithi siya kwi-album launch kaLimithi eJeep. Mbuzana ukuthi kufike kwenzakalani. Ufike kwenzakalani ma ukuthi ungowesifazane ubuka la cela ubamba amabele ngoba lento engizoyixoxa isigaxa esithusayo esihlekisayo at the same time angazi. Okay, kuthiwe i-event bekuthiwa izoqala ngo-1 emini yezo. Miqala ngo-1 emini iphele nini ngo-5 angisakhumbula u-5 ntambama noma u-5:30. Siyahamba sithi labaya nechomi hamba nanorooms. Masifika thina sifike nje kusaqoqungwa ilo istage besafasa istage sahlala salinda lapho seku1 vele lutho lomithi ukufika kwathi ngabo 3 bengabo 3 kuyoshawa 4 futhi nje besana nakushawa 3 inimvula iguqubale nje kunemvula nje kudu sikhosele ehlahleni ngoba thina siyele bani seluLimithi siyanthanda uLimithi siyamsupport. Silinda abanye behambe berequest bobuyelela abahlala khona silinde thina sithi sifuna ukubona uLimithi la zihamba icards lokho sime phansi kwezihlahla yezwana isikhathi sokuqala leso ukuthi size sinethwa imvula umuntu esize kuya kafikile. Okay, fast forward sibuyele imvula iphele sibuyele sihlale phansi lapho sihleli khona abamile bami abaperformayo abanye angibazi abanye ke abanye abaculi bade becula angibazi umuntu ebengimazi lapha uKhuthuza hayi befike uKhuthuza sekaqala nje i-event bamnandi befike uKhuthuza beperforme befike ubani konje lo ocula lengoma lo behamba yedwa kodwa befake i-hot rooms ubalo ya ubalo ulo obecula lengoma ethini konje ngahlukana nawe ngazi izinto zoqala zakhanya two oceans kwangena two ocean kwacula ingoma ngiyakutshena kwamnandi kanje kuthe ngabo ba I think ngabo 6 angikho ngesikhathi bengabo 6 ngizothi bengabo 6 afike umfokanala asesi happy ke manje sisemudini sonke ukuthi hayi usefikile vele afike nje angene ngale ngoma ethi eyasanibona skip amafoni siya videoize kube mnandi bebeke lezi insimbi lezi zokuthi my performayo ningamtapuni yabo lezo insimbi ibekwa lapho ke ayibeke zona kube neorder abantu bevele begijime bephambili mind you kunabantu abasemumva abasithakalayo laba basemumva abasithekayo bavele bethatha amabhodlela empty akhale emakhanda yazi ngahle yazi akhale emakhanda amabhodlela ngitshena ukhala isimaye makushawa ngishinga bekhona ngishinga nezincane lapha khona nje abequnthule ngebhodlela ngisho nami ngoba nami bese ngiphambili mina benginokuyitshela ukuthi lento eyinsimbi mabeyibeka lapha babekela ukuthi sizogcina khona kanti angazi ukuthi abantu abasemumva bayasitheka abatade bengibona ade ngihamba nabo bese ngiphambili ngithatha ivideo bathi ibhodlela lingigeje nje lihambe kanje nami ngabe nginengozi nje ukuthi ngishawe ibhodlela hayi uqhubeka indaba afika uLimithi aperform leyo ngoma leyo ke abantu bephinde benze leyo nto futhi kushawane ngamabhodlela hayi akhuze MC ukuthi ucela iyekelwe lento eyenzakalayo yabo kube ngathi abantu eJeep bafethu ngihlezi ngizwa kuthiwa eJeep akudlalwe eJeep ngeke ngiphinde
ngeke ngiphinde into eyenzeke lapha yabafethu. Agcinanga ngamabhodlela kuthe lapho uLimit bese performa le ngoma ethi ngiyamthanda uDali. Sesisemudini sonke vele uthi aya event isiyaqala kuba mnandi. Aperforma le ngoma uLimit akaqedanga. MC yaphinda kuze futhi uthi hayibo lento eniyenzayo iyekeni. Asho noLimit ukuthi amabhodlela manje lawa bawashayo aseshaya nase stage nabo bayaphazamiseka namakhida ngoma akhe. Kube ngathi abantu bayezwa abantu mabedakiwe. Angazi abantu ukuthi bebedakiwe noma bebediniwe angiunderstandanga ukuthi kwenzakaleni. Hayi. Agcinanga lapho bafethu. Kwaqhuma izibhamu. Angazi ukuthi kwenzakaleni kodwa nje ngizwe nami sekuqhuma ibhamu. Shuthi wonke umuntu obenesibhamu kahle hle bese xoshwa thina sonke. Wonke umuntu onesibhamu bese dubula. Angazi bekudutshulwe emoyeni noma besidutshulwa thina angiunderstand sabaleka bafethu. Yazi into singayihleka ngoba sengisendlini sengiright ngize nganyela sabaleka bafethu sadudulana abanye bawa. Bekuyi World War II bese kuyimpi nje leya sabaleka bafethu sabaleka luckily mina labade ngihamba nabo ke vele sibalekele sadinela i1 sagcina sitholeni kodwa nje ngibe ne trauma guys ibi traumatic le yanto eyenzakale lapha angazi noma i-event ephatha uMaskandi esegoli ngizoke ngiphinde nje ngihambe nanokuthi into yamahala vele makuyinto yamahala bafethu vele ngekuphethe kahle ngibe ngithukile yabo nje namanje ngithukile bafethu into eniyenze lapha cha shame nimenzele phansi shame uLimit hawu yabo nje khona la engivele ngadabuka khona nje ngathi ngamvele ngamdabukela nje esehla namagida ngoma naye bese bona sekuqala amabhodlela sendize emoyeni ngakaqhuma ibhamu naye bese bona ukuthi no kahle kahle la sekushubile because uqale washo uqala ukuthi amabhodlela ashaya stage usebezoperforma ingoma eyodwa bekhululeke akayiqedanga ngisho ukuyiqeda nayo leyo ngoma nabe niphinda bafethu ngishaya amabhodlela futhi ngiyazi ukuthi abanye babade beyenza leyo nto le bazoyibona le video cha bafethu into eniyenzile cha ne wrong shame nibe wrong nje kakhulu nathi sesiyathuka manje sithuswa mina nje kwaqhuma kwesibhamu ukusibona nje vele ngivele ngithuke iphele kanjalo ke i-album ilo i-event kaLimit ibeke public space yebo khona enibe mahala shame senzele umusa wathi kumahala kodwa ke ngoba abantu into enabantu futhi abantu abadakiwe abalawuleki abakhuzeki kwavele kwawesi sekuqhunyiswa ibhamu yabo nje lo oqale nje waqhumisa isibhamu Nkosi yami has traumatized shame phele kanjalo asazi noma basaperforma namanje noma kwenzakalani iphele kabuhlungu kahle kahle lapho bese akakaperform ngisho uSminoff mina ngoba ngisho nje umculo wamaskandi operformile bengimazi ukhuthuza nalabo abanye ingoma zabo ngiyazazi ukuthi ngoba amagama abo angiwazi asikaboni ngisho uSminoff bafethu asibonanga ngisho imfezi eminyama asibonanga ngisho ufihla isikhwela bonke labo bantu unjoko nayo performile yesa right ukuperform unjoko angazi ngizoma ngizosinkinga bebe nenkinga noLimit abantu noma bebe nani kodwa nje ichaos bayiqale lapho ke ngiyabonga shame ngeke ngiphinde angazi noma ngisho ukuthi ngisathukile but nje into ethi Maskandi egoli kwaphatha uthi mahala kwi-public space ngeke ngiphinde engibone namhlanje ngiyabonga shame injalo-ke indaba wey'ngane zakwethu nawo la uyizwele nowesifazane ngesikhathi ephumela ubala echaza eveza lezi ndaba ayivezayo.